Podcast Affirmation, back with the bangers always. Sizwe Blose igama lami, and this is i-podcast Affirmation. Namhlanje sivakashelwe abantu engibathanda kakhulu but lapha kwi-social media kwi-TikTok if uwandarisha o-TikTok o-Facebook sengize ngaba i-fan ngumlandeli omkhulu wagogo lomshana lana akubikelele kuSiyanda ngiphinde ngibikelele kugogo futhi. Yebo mntanami sanibona baba. Siyaphila wena njani? Ngiphila kakhulu Siyanda kuyintokozo enkulu ukuthi namhlanje ekugcineni i-team ikwazi ukunidonsa ukuthi fikani la e-office ekugcineni. Hawu mntanami. Bonga thina nje. And kunini benifuna hi and low ayi asibonge senifikile siqale le ndaba Siyanda noGogo mina nje into bengihlele ngifuna ukuyazi nje abade zami ukuthi sinithole lana ukuthi iqale kanjani le ndaba enkulu mhlambe nanokuthi nisuka kuphi nendawo nize ningene la ko TikTok yonke leyo nto iqale kanjani ngoba ngifuna ukuthi ngisama phela ama questions and then ngibe sengiyathula sibe sesibheka nendaba yelokhuzana ke ye-catering company ukuthi ingene kanjani ilekelela kanjani i-social media kuyona cela ukubuza leyo mbuzo ngibe sengiyathula ngilalele lina ngoba mina ngine interest ye-story senu. All right, okay. Mina nguSiyanda kwaKampeli ngihamba noGogo la. And then ukuhlala sihlala endaweni yakaMbedula. Abaningi bazi ukuthi iseKlarota. Ngaphansi kwama Maran Hill. Yeah. Yisihlala khona. And then ukuqala kwethu uTikTok uTikTok benginawo nje. Ngikhumbula engaqala ngalo post uGogo kakusuku. I think so kwakuyiValentine ngalelo suku lelo. uGogo ngamupha kakunembali ngoba ngiyakhetharisha vele kakunembali engangwenazo zaseyibunile shopha sengidlala ngoGogo ngimnike lezi imbali lezi ayibunile uGogo base yayithatha ukuthi uGogo ngiyabonga ngoba kusuka uthandweni noma yibunile nje ngiyabonga ngoba kusuka ethandweni kwaqala lapho kwethu kufaka uTikTok and then ngimpost uGogo hawu ama viewers ayanyuka amangaka ngiphosta ama video kaGogo baqala lapha abantu bamthanda ke bambuza kathi hayibo sicela ukubona uGogo ngaqala uGogo ngamthatha ama video ke ama videos nje la sihleze siwenza nosuku sekuyinto esipractice so impilo nje esiphilayo konke kusekwenzeka impilo esuke siyiphila nje konke kusuke kwenzeka hayi ukuthi benenza indaba zoma content na yonke leyo nto bekuthi uyazezela nje wena wawuyidlalela ngoGogo leyibhale ezibunile hayi nje ukuthi content into empilo esiphilayo nje uma ubona uGogo ethethe so ngithi simubona uGogo nje ethandaza iyona impilo esiphilayo nje yona ngihlezi yenzeke ekhaya nothi ukuthi senza icontent Gogo usukhona wena ku TikTok uyayibona lezi zinto uyayibona nawe lapha ku TikTok or ku Facebook Ngiyazibona mntanami noma ngibonelwa uyena kakhulu. Kodwa kona ngiyazibona ngizwe futhi nami. So lapho kusuke into eniyenzayo usuke uyikhulubela nje njengomzali njengoGogo hayi ukuthi khona into osuke uyihlosile ukwandisa amanambazi Ngisengahlose lutho. Njengalokhu mntanami ukuthi eqala lo ufika ngibuka indaba ntambama yeah ukuze singene la Town Talk lawo ngayithi one Town Talk yeah singene la Town Talk ufika lo ngibuka indaba zika 7 ngiyazithanda indaba ngoba ngilalela indaba kakhulu ngithanda indaba kakhulu ngizwe ukuthi izwe lithi kuthiwani kwenzakalani ezweni fika sakhe ntambama mefika ntambama lo ngoba bahamba phela labantu abasha mefika ntambama seziphela indaba ngopast 7 hayi sengiyasukuma ngithi la ngisukuma angena vula eminyango angena athi awuGogo awuhlale phansi ngithi ngolala mina ngikhathele athi awuhlale kancane Gogo awungilandisi ikonto engengizwe ekhuluma ukuthi udlule ekuhluphekeni okunje ngithi awungeke wena ungangibangeli isicefe ngolala mina ngisho kanje ngisho futhi bese ngiyasukuma ngithi mangithi 1 2 step angithi ngiyakhola bekhona into ethi athi umoya ingcwele kumina athi nandi ingane ibuzi wathi yolala wena naye akazange wabona ngiphinde emuva sengihlala phansi ngimtshela ngathi Siyanda
angize ngathanda ukuyizwa. Uyabona indawo la ngidlule khona kwakungemnandi, kwakubuhlungu. Ngithi ngidlule ku-1 no-2 no-3 Siyanda la ngidlule khona, ekuhluphekeni engidlule khona. Kanti uphethe namafoni endaweni enhlaleni macifazi. Yeah. Ngiyambona lokho enyakazisa lezi zinto zakhe zithupha nale foni yakhe. Ngiyamtshela mina ngiserious, ngiyamtshela ukuthi ngidlule la, ngadlula la, ngadlula la. Yena uyakurecord. Kanti uyangirecord. Hhayi-ke bese ngithi, soyizwile-ke Siyanda, sengiyahamba ngolala manje. Athi ngiyabonga gogo, sengihamba ngozilalela-ke. Kuthi ngelinye ilanga, maduze futhi, ngimuzwe sethi, wegogo. Ngithi ya, athi, une-appointment emsakazweni. Ngithi mamo, ngibekwa yini lapho emsakazweni? Athi i-date kuthiwa ngazi nini isikhathi, kobe ku-11 angakhohlwa namanje. Yeah. Kobe ku-11 appointment. Ngize kube ne-appointment lapho emsakazweni, ngibekwa yini emsakazweni? Ngixhumaphi lapho? Athi phela sihambe gogo. Ngithi njengoba ubona ngikubuza, kodwa ngikubuzela ngithi, hawu Nkosi wazi wangiyala uNkulunkulu wami, ngabe ngangikhulumelani. Eyi ngithethe. Hhayi lifike lelo langa mntanami, sihambe siye lapho emsakazweni lapho. Ngathi bantu abami before siphume nayo Siyanda lo, eqashe imoto ime la ngenzansi yaseKhathi. Bakhona into ethi khulekani kuqala. Ngathi asikhuleke. Kwangena umalume wakho omdala, kwehlizwe izenzo 43. Safunda amavesi awu-2. Ngase ngithi asikhuleke bese siyaphuma selapha emsakazweni. Sasesithandaza sasesiphuma ngathi Nkosi la ngiyakhona, ngoba ngikaze ngiye ngile ngazalwa emsakazweni lapho. Mina Jesu ngazi wena. Ngicela ungembathe ngenkazimulo yakho, ungembathe njengengubo, ungembathise ngenkazimulo yakho. Ngiye kulo msakazo engakaze nginyathele, ngimdala ngigugile ngake manxa le ngane yongifaka emsakazweni. Hawu, hayi ngihambe. Imuphi lo msakazo? I-Town Talk. Isekhozini. Kusekhozini lapho. Oh. Siye khona-ke lapho kusekhona uZanele, lo Zanele osanda Umbokazi. Hawu siya khona nalapho bandla. Sifike sime lapha egedini. Ungenwa ngemthetho phela, ufuna kushaya uqala ubhele ngoba imithetho awungene endlini ngoba ngazi noma yini. Hhayi-ke bese ethi amaphoyisa, nifunani? Bese esho ukuthi nangu, kusho yena lo uQozasi, athi nangu ugogo, sine-appointment nogogo. Amaphoyisa akafoneka, amaphoyisa afonele phezulu kuyena uZanele Mbokazi lo. Athi tshena ugogo angene. Hhayi basivumele-ke sangena. Masingena lapho phezulu ezitezi lapho, Nkosi Jesu. Ngithi he, oh hey, masingena lapho bayaluze, banyakaze nje abantwana, banyakaze. Bese ithi le ntombazane uZanele, eyi gogo ungena kwakho sanyakaza nje. Nomunye umfanyana osebenza khona lapho ema-ofisi, eyi gogo ungena kwakho wasinyakazisa nje. Ngathi uyazi mina ngicabanga ukuthi umthetho endlaleni iyaluza kanje. Athi uZanele cha kuwona umthetho wethu gogo, ungena kwakho wasinyakazisa. Athi hhayi kangazi-ke. Hhayi mntanami, iqale lapho-ke indaba. Yeah. Baqala kuZanele wathi waxhunyisa imishini, impopho ziwena. Amakhamela lawa axhunywa-ke. Kwase kuthiwa ngiqale-ke ngikhulumeke ukuthi ngiqhamukaphi, ngihambe kanjani, ngihambephi noNkulunkulu. Yeah. Ngaqala ngasho la ngiqhamuke khona ngathi uNkulunkulu ngihambe noNkulunkulu la u-1 no-2 no-3 no-4. Kwameka la ngimeka khona. Futhi ngezwa nginomfutho, ngezwa ngikhuluma. Ngoba ngiqale ngakhuluma ngathi Nkosi ngembathise inkazimulo yakho. Yeah. Ngoba ngazi la ngiyakhona. Ngempela kwabanjalo.
ngakhuluma engathi kwamina ngazi mangaza ngendlela engangikhuluma ngayo emsakazweni lapho emsakazweni lapho. So manje ulekelelwa uNkulunkulu ngoba uqale wakhuleka. Ngicale ngatshena uNkulunkulu kuqala ngiseke ekhaya. Ngathi ngimbathe. Yenkazimulo yami. Wawungathembi yini? Kwakhona into ongayithembi kuye emsakazweni. Kufanele ngingathembi ngoba indawo engiyiqalayo angikaze ngiyena ngeyilanga. Ngizwa ngendaba umsakazo loyo umsakazo yeni lena. Angaze ngiye. Ubungayena umuntu owulalelayo umsakazo. Ngiyawulalela mawushiya kodwa mase ngizaya kuwona angazi mntanami ukuthi kuzokwenzekani. Ingako ngithi Nkosi ngembathe. Ngiya lapho emsakazweni lapho. Yeah. Ngiyawazi ukhona kodwa angikaze ngibeke lami unyawo ngoba sengimdala kangaka nje. Siyambonga uSiyanda ukuthi uthathe ugogo umise emsakazweni into abengakazi ngoba phela qale thina sisakhula sasicabanga ukuthi khona noma bowudlala gogo umsakazo kube sengathi khona umuntu ophakathi. Sasisho kwakusho njalo. Uyabona ophakathi impela phakathi hayi ukuthi umuntu usuke kwenye indawo nje kodwa izwakala iphimbo lakhe. Umbone ngamehlo lento engangiyethu ngangithuka. Kodwa wawumazi yena uZanele. Ngangamazi uZanele. Sengisho liphimbo lakhe nje emsakazweni. Ngangeke ngilizwe likhuluma kodwa kangazi ukuthi ngizombona ngamehlo. Ngangiqala nqa umbona ngamehlo. Ngangiqala nqa. Mntanami. Hayike sakwenza lokho. Hawu bangiphatha kahle emsakazweni ngendlela eyisimanga. Kulabantwana engiqala ukuhamba nabo uNkosi Jesu. Wathi ke uZanele ke sesiqedile ukwenza lezi zinto ukuthi singikhulumileke. Gcinezele ukuthi ngikhuluma kanje empopeni yabo le. Ngangikhulunyiswa kanje. Kanti lempopho livuliwe kangazi kwakwaziwa Siyanda uyabonile wena. Ngikhulunyiswa ke lempopho yabo le. Yeah. Mase ngizwa umhlaba wonke usuyazi ngikhuluma ngoba ngeza nabanye sengiphumile sebengibuza abanye ukuthi gogo kathi emsakazweni ngithi akumkhuba Siyanda yini lo. Imkhuba lengane engisa yonke le ndawo. Hawu gogo usubuye emsakazweni ngithi uSiyanda. So iphimbo lakho beselizwakala ligcwele yonke indawo kodwa ukhuluma impopho nowodwa. Wemntanami. Sangithi noma ngihamba hey sikuzwile gogo ngithi awu Jesu ngithi nakho ke. Hawu bezwe bonke laba bantu. Kusho ukuthi noma ngeze iphutha manje Ngizwe wonke umuntu emhlabeni. Ngoba manje bonke laba bantu bangizwile ngikhuluma. Bathi ukhulume kahle kodwa gogo yena engathi ulomfuzi ngithi awu kodwa ngangazi ngoke ngikhuluma emsakazweni ngubani mina. Kanti isigangu Siyanda. Ngithi nangu ongise konke lapho. Kodwa ngangingazi abantu abami ngempela ukuthi uNkulunkulu uyoza ngithathe ayongibeka emsakazweni lapho. Ngizibuyeke abantu abami emsakazweni lapho. Hey angazi abantu abami ngendlela ukuthi ngambonga kanjani uNkulunkulu. Ezipho ezazifika lapho bethumelela usabathi akangithengele lokhu namakhentaki lapho bengenza yonke into. Ngikhuluma nje abantu abami nginombhedo ongaka. Engihlukana nokugibela ngoba ngimfishane ngibe ngiwe. Bawugibela empedeni. Mangigibela kulombhedo. Sudinga nesitebhisi siyafuneka, kusafuna ukuthi abangithengele nje. Ngoba phela mina ngisho wena lo mbhedo ongaka kade ngilala ezikepeni zembhede. Ekade zinezipikili zingihlaba ngize ngifake oblanketi. Namhlanje ngibheka uNkulunkulu ngenye indlela. Kodwa sengizohamba ezweni. Ngilala embhedeni engakaze ngilale kuna ngile ngazala abantu abami. Sebenze kaNkulunkulu. Ayimkhulu uNkulunkulu gogo. Futhi ngiyahluleka nokumkhonza. Emkhulekweni yami ngisho ngiyahluleka Jesu ukukhonza. Khonza kwami kuncane. Akuphelele. Kanti ngisasho lokho njengani yami. Ngisaya eCape Town. Hayibo. Wengane. Banoyi manje. Ngake ngaligibelaphi? Ngoba phela mina ngicina ngokulizwa liduma la. Hayibo. Kuthi ngelanga Siyanda lowo futhi, lo Siyanda lo. Isigangi lesi. Lo, uyena wazi konke. Sengiyezwa yena Siyanda weGogo. Kuthiwa la uyahamba eCape Town ngithi ngifunani lapho?
athi ukhona okufakela imali uthi ngendlela abakuzwe ngayo emsakazweni ukhuluma inhlupheko zakho ekuqaleni uqala ukuthi udlule la wadlula la wadlula la wadlula la manje usho khona umuntu othintekile bantwana bakaNkulunkulu wakufakela imali uye emsakazo uyale eCape Town ngithi wo Jesu kodwa ngake ngaya nanini lapho futhi uNkulunkulu wami lokho nje ngangijabula kodwa ngibe ngishaya uvalo bantaba mangifuna uqamba amanga kodwa ibhanwe kakhulu ngangishiva ngangisaba lona liyasabisa ngangisaba bantabami kodwa mangabe ukholwa uncenga uNkulunkulu ukuthi akahambe nawe ngoba isikhathi esiningithi sengizwile uthi lapho ke Cape Town le ngithi nje Jesu uhamba ngaphambi kwami mina ngilandele wena akuhole bese uyangimbatha nalo mntana engihamba lestromise lesi ngoba lestromise nginikwe wena asikhethwanga njalo futhi mina lestromise ekubeni ngikhuluma iqiniso abantu ngane zabantu abami angimkhethanga mina cha namanje ngisemkhulekweni nami ngisho ngithi lo mntwana wena babomkhethile wena kulabantwana abaningi kangakwakhetha lo wena ke wena uzohamba ngaphambi kwethu bese siyalandela samba ke bantabami lapho ke samba ngebhanoyi hey Jesu uNkulunkulu waphakathi agcina nigibelile ibhanoyi Gogo agcina sigibelile hamba naye lo Siyanda ngisa lapho emabhanoyini lapho uNkulunkulu waphakathi kwathi mase kuthiwa nanto seliyangene isikhathi sakho Gogo wathi Siyanda nango sesiyahamba ngathi Jesu Nkosi ngisize moya ngcwele ngena nami nakulolu bhanoyi lele engingakaze ngigibele ngilongazali konke la ngangidlula khona mntanami njengoba nje ngangeke ngisho ukuthi ngidlule noNkulunkulu ngoba nganginxusa uNkulunkulu ukuqala ngithi angikazi ekubeni angazi ngithi hamba nami Nkosi bese uyangembatha bese uhamba nami ngangangeni nje ngibe uthalazile ngangena ngikhuleka ngitshena uNkulunkulu ukuthi yabona sengena kanje ngena nami Nkosi hayi sahamba ke nalo bhanoyi uNkulunkulu wenza nokuthi ngingalesabi noma selisuka ngoba ngakithi mhlambe khona into ezokwenzeka belisuka malisuka sathi sesiphakathi ke hayi ngangena ngathi Jesu nanko ke sesiphakathi leli bhanoyi engakazi ngigibele ngilengazalwa wena uyazi Jesu ngizoligibela ibhanoyi ngino 84 years into athi ngiyibukela phezulu ihamba idlula namhlanje ngigibela yona hayi sahamba abantu abami ngahamba mntanami hey leli bhanoyi ke amahora Gogo ngithi uma ngibuka manje ikhona into engiyibuka kunamafu sithi masibuka sekulunguza hayibo amafu akhona njani bo hayibo uhleli ngasewindini Gogo uhleli ngasewindini ngithi ngiyabuka ungathi akaza njani weSiyanda abuye ahambe ngaphansi kwalo ibhanoyi ngaphansi kwalo ibhanoyi ngithi Nkosi Jesu moya ngcwele kodwa into engizoyithini kodwa Nkosi ngisize Jesu sambe kahle nomntanami ngibona lo zihlalele nje akuyabona ukuthi ukhulekile akazi nanyaka mina ngaze ngayokwehla abantu abami ngikhuleka ngibuka nalamafu ngile ngiwabheka ngithi Nkosi Jesu Kristu okuyizindlwana lokuyizindlwana ezincane ngibe ngibuza ngithi buka notshani obuhlobo obuhlaza ngithi moya ngcwele bukani Jesu sathi kusuka kuthiwa esethi ke engase sesiyangena ngathi thank you Jesus ngathi ngiyabonga Nkosi Jesu manje Gogo belithi qaba baphansi lifika lihlala kahle or lihlala bese kuthi bhaka ligijima ngathi oh Jesu wena onami manje akekho omunye wena Jesu nami manje la iphume ngathi liyagijima ngithi Jesus oh moya ngcwele lize selima athi seliyama ngithi oh thanks Jesus nalapho ngisekulona ibhanoyi selimile ngibonga ukuthi ngiyabonga
Nkosi. Sengifikile lapho ungiholela khona ngoba akumina engiyile ukuthi ngiye eCape Town. Wena Nkosi othe ngiza eCape Town. Yeah. Mina ade ngingazange yazi kwale ndawo engiya kuyona. Ayikho into ke wayihlela. Angihlelanga lutho. Sengifikile ke Nkosi ngiyabonga. Nakulabo bantu abasha ngizobabona base-Cape Town, angibazi nabo futhi abangazi. Oh, sehla abantu abami. Lo, ungathi kade abakhona owakhona. Hayi ngoba abantu abasha Jesu. Kwazi yonke into. Wazi yonke into. Akathukile even ibhanwe lisuka noma selehla usiyanda ukhululekile. Ulebu ethi nje kumina. Mina kuyangibona nje ngethukile ngempela futhi ngiyesaba, ngifuna uqamba amanga, ngangesaba abantu abami. Kodwa uNkulunkulu wadlula nami konke lapho. Sehla ke. Wasasihamba ngemoto njalo. Bese sathe imoto. Yena njalo, kodwa uyaqala naye. Kodwa yena osawukhoza sikakhulu. Wena sendawo uqala ukugibela. Ngangaqali mina kasokwe-3. Bese kuyinto yakho wena. Mina bengaqali. Ungabe uyaphi Jesu? Bengaqali. Awusafika abantu abami. Ngangithatha-ke imoto zawo sibeka-ke. Qashele neflat elihle. Hey webantu abami. La ngathi mangingena umoya ingcwele. Ngingena nalapho futhi washo umthandazo. Ngiyakhuleka. Hayi ukuthi ngilokhu kakhulu manje angicabangi ngani ngikhuluma noNkulunkulu manje. Yeah. Ngiyakhuleka ngithi Jesu hamba nami. Hole baba otendweni lokunqoba uNkulunkulu waphakathi. Manje Manje Siyanda niya kweyiphi floor noGogo? Ngene emaliftini or sangiliftini so floor number 3. Oh, floor number 3. Kangekho phezulu kakhulu. Oh. Hey kuhle kunjani la singena khona mntanami. Uyazi umbheda abendlela ungathi bandlalela uQueen. Yeah. Mina nje banginje ukuthi ngawuQueen mina. Ungathi bendlalela uQueen namashita akhona amhlophe. Konke kumhlophe. Nkosi Jesu. And la uyandlulelwa Gogo. Ngiyendlulelwa. Yo. Mase kushaya isikhathi nge-dining room ngohlala phansi njengoQueen. Asukumena lo acohambe ngicoshela ngihlele etafuleni. Ngihlele etafuleni mntanami. Ngibabaza amandla kaNkulunkulu. Angekho nganginenga lesasikhathi ngise-Cape Town. Umuntu engangiba close ngangacabanga ingane emuva ngacabanga ikhaya lami. NganginoNkulunkulu shaqa. Ngithi wena Jesu ngibeke kule ndawo. But iKFC yakho ikhona wona. Ikhona phela ngithi ikhona bayazi ukuthi ukufike lesalukwazi esithanda iKFC. Ngidle kakhulu mntana njengoba ngithi angisayithandi sengithanda isteak manje. Ngicela uyidle okugcina kusukuhlelele yokugcina namhlanje. Ungathi ayikulungile ke phela abantu abami umusa kaNkulunkulu lo uyabonga. Ngiyabonga ngani sami. Lapho ke ayisahla kahlala kahle. Hlala kahle abantu abami ngendlela eyisimanga. Hayi kwafika nabanye nomunye umfana la. Hey. Awakho ukuthi isigudi sakhona esasigada izalukwazi. Ezithanda ukulahlekelwa imiqondo laba balahlekelwa umqondo. Khona la emsebenzi wakhe wezalukwazi lezo. Khona namandiya kuhlangene nje. Lo mfana lungangani nje kodwa uphakeme. Yeah. Hayi sahlala ke futhi naye kahle nekwasithatha osikhombisa le family lezalukwazi laba abagulayo lapha. Awungahlala kahle nabo bandla. Sesiqalile isiXhosa ukuthi ukubonisa ukuthi awusekho kwisifundazwe sakho manje. Akusekho futhi nami ngiyabona ukuthi ufunye umhlaba manje. Sefuna ngikhohle la ngiqhamuka khona ngiselulele kongaphambili. Yeah. Hayi ke sibe close impela sijwayelana impela nalomntwana. Yeah. Sijwayelane nalomntwana kakhulu mntanami asiphathe kahle lo mntwana. Ngendlela emangalisayo ngane yami. Ngendlela asiphatha ngayo kahle futhi angazi ukuthi ngathini. Azathi uSiyanda. Ngicela Siyanda uGogo akangisize nginenkinga enginayo. Ungangibheki kabi. Athi nginenkinga enginayo Siyanda. Kodwa ngeke ngikutshene uGogo uyakwazi ukuthandaza.
Athi uyakholwa, uyathandaza yena. Athi hey ngosamade ngicela ungicelele ugogo ukuthi angikhulekise. Bantabami afike lo mfana esezokhuluma nami kahle kanje athi awu gogo ngize kuwena ngithi yebo mntanami. Athi ngicela ungisize ungikhulekise ikhona inkinga engibhekene nayo. Ngithi mangimbuka sibukana kanje naye. Athi uNkulunkulu awumbuze ukuthi njengoba uzomkhulekisa uyakholwa yini ukuthi le nkinga yakhe izosoveka. Yeah. Bese ngimbuza-ke nje beseshilo lo engikhuluma naye ukuthi mbuza ukuthi uyakholwa yini. Ngoba uma engakholwa akusizi ukukhuleka kwami. Uyamtry uNkulunkulu akakholwa uyena. Athi ngiyakholwa gogo. Ngithi right now asikhuleke. Sakhuleka nalo mntwana. Wakhuleka futhi ngamuzwa ukuthi nawe uyakhuleka. Uyazana noNkulunkulu. Uyazana noNkulunkulu. Sakhuleka mntanami. Nalo mntwana. Wabonga ngathi ukuwena-ke ngane yami manje. uNkulunkulu sekuzwile. Phela themba ukuthi kuzokwenzeka. Akukho futhi okungenzeki kuyena. Ngamshiya nalo magama ukuthi akukho kungenzeki uNkulunkulu konke kuyenzeka kuyena. uNkulunkulu uyazi wenze njani mntanami? Uzwa ngitshena ngalo uNkulunkulu engikhuluma ngaye kuwena kumanje. Yeah. Wathi uNkulunkulu before nihambe niphinde le eDurban. Kuzokwenzeka nisekhona la wena. Sikhathi sihleli lapha eCape Town sesizohamba aphinde abuye lo mntwana akhulume nawo lo. Athi hey weSiyanda uyazi uNkulunkulu esaluwazi. Sisuka le eDurban kade sizele mina. Uyabona njengoba sikhuleka noGogo. Yenzekile lento. Ibhondi yami ibuyile. Wathi uyazazi imali esengiyichithile ukuthi singakanani Siyanda ekhuluma noSiyanda. Athi ngiyamangala ngiyazi ngiyaqhaqhazela. Ukuthi le kusuke salukwazi le Durban. Kanti sizeme sizoqaqa into zami la. Sakhuluma noSiyanda. Aphinde-ke sekhulumile noSiyanda pheze kumina. Afaka ngixhawula ngihage. Injabulo manje. Uyajabula. Ngithi awu ndodana. Athi hey gogo ngiyakwesaba. Amandla onawo. Ngithi akuwona wami. AwaNkulunkulu wakho nowami. Uyazi into eyenza ukuthi usizakale. Ukholiwe ukuthi kuzokwenzeka. Ngoba bathi ungakholwa ngeke uNkulunkulu enze lutho ngakho. Wathi gogo sengichithi imali zami izingakanani sengizichithile. Angazi ukuthi ngathini ungenzeki lutho. Sikhuleke thangi nawe. Kwayilanga elilodwa. Leli sithathu nani seyibuya. Uthi uNkulunkulu akwenzeka ungakahambi nje wasozuhamba. Kwenzeka mntanami. Uzwa ngile ngibeka lo uNkulunkulu ngoba ngiyamazi. Ngiyazi ukuthi mase sengikhuluma naye angikhulumi angazi nani kodwa ngiyazi ukuthi ngikhuluma nomuntu olalelayo. Futhi owenza izinto zenzeke. Phela nje wena ukumkholo. Ukuthi uzokwenza. Ukuthi kuzokwenzeka. Kanjalo-ke ngane yomntana. I know. Yazi udaba lomnandi leli futhi nje hayi ngendlela oluxoxa ngayo iyona into eyenza libe mnandi kakhulu. Uyabona kuye emsakazweni. Qala kuye emsakazweni. Ubona ibhobho kuphithizela abantu. Yonke leyo nto enkulu kwakusuka nje endlini uzosuka endlini. Uye emsakazweni. Hayi into omunye umuntu angayibona njengeyingozi. Bathi ukhuluma noNkulunkulu kuqala ukuthi avule indlela akhona. Yebo. Ngiyakusaba kwebhani ngibone ngathi wayidinga kakhulu uNkulunkulu ngoba ibhani liyasabeka ukuba seboyeni hayi no. Hey ngiyamesaba. Uyozwa ngithi ngiyamesaba uNkulunkulu. Ngiyamesaba. Manje wena Siyanda umpholisa ngani uGogo? Kunamaphilisi abaphuzayo lapha ebhanoyini. Ngoba ibhanoyi iqiniso le. Yazi ukuthi khona abantu abasha ngangawo. Ngikhumbula omunye nje kudala mhlawumbe ongakazalwa. Ekwakuthiwa
yayibizwa nge-A-Team lento yayidlala ku-TV. Khona lo wathi uMr T yabo, wayegundile nje ngohlobo oluthize. Oh my God. Bezogibela ibhanoyi ngendlela ayelisaba ngayo ibhanoyi. Oh, jeez. Kwakuphoqela ukuthi I think babemjova or something Mm. ukuze angayizwi indlela, ngoba futhi bengaphaphama lisemoyeni ngithi wayenokuxabana nabo yabona ngoba indlela ayelisaba ngayo. I think ngangizwa kuthiwa no-R Kelly unaleyo problem yebhanoyi unokusaba yabo leyo noMampintsha, uMampintsha the late nayo benenkinga yokusaba ibhanoyi. At one stage bake basuka I think eGoli bebechaza Jesus. be-Cape Town ngendlela ibhanoyi elisabeka ngayo Nkosi yami. yabona. So ubukhama down kanjani, umenza kanjani aphole ugogo angasabi? Gogo wayesaba. Sisase-airport ngithi gogo okay. Wothi ngithenge into yokudla gogo angifuni ukudla. Angifuni ngakuphuza itiye. Usemthandazweni. Ngizochama phepha. Ngithi mina khona nama-toilet yonke into Oh, ekhona. jeez. Yeah. Ayidla. Sisebhaneni nathi ugogo uyasaba ngisigogo. Buka abantu abalaba bangakanani. Usho ugogo selizobulala wena wedwa. Wena ngeke libulale wena wedwa. Hlala phansi khululeka bakhona izingane ezincane azinalutho. Yeah. Ayahlala ugogo athule. Basibuka amafa acimeze. Ngisosho ukuthi yonke into abayengiyamkhawuda sengiyamudumisa umkhumbi nakhona uyasaba. Hayi. Uthi nomkhumbi movele uthule phakathi Ubuye nasemthunjini. ubuye nakhona. Ayibo. Ayabambisa ugogo at 84. Hayi mntana. Athi ugogo hayi ngisigogo. Buka abantu abalaba bangakanani. Ngeke ubulale wena wedwa. Hayi ehlisa umoya abe right. Yonke ngimkhama down ngithi gogo buka abantu abalaba bangakanani. Hayi ukuthi uzolimala ngeke ube nalutho. Kube ngcono-ke. Uyayibona izinto gogo kule minyaka yakho kushuthi ikhathi iqala ukwenzeka manje. Ngiyamangala mntana, uzwa ngithi uyangimangaza uNkulunkulu. Ungiyekile ebusheni bami. Yeah. Wangiyeka mntanami nasekuhluphekeni kwami okuningi la ngidlule khona. Enhlizweni nami manje ngeke ngithi kusho ukuthi wayelalela, wayebona Yeah. isikhathi esasingakafiki. uNkulunkulu uhamba ngesikhathi mntanami. Ngoba wengiyeka kuyo yonke lokuhlupheka okungaka engidlule khona. Engeke ngikubale. Kodwa namhlanje ukulalisa ukugibelisa amabhanoyi, ukulalisa amahhotela, Ngilasemahhotela. emkhunjini. Ngihamba emalwandle. Lapho olwandle lapho engathi ngiphakathi nawo ilokhuzile la ulwandle. La kwake kwehle inyembezi khona. Ngezi inyembezi zehla ngezwa ikhona into eyadilika kumina. Ngathi hawu Jesu uNkulunkulu nawe wadabula kule ndawo. Yeah. Into engangingasho ukuthi ngokengidabula olwandle mina ngubani. Ngezwe inyembezi zehla. Uthi lo uyesaba yini gogo ngithi mina hayi angisaba. Inkinga yami eyilapho nje ukuthi konje noJesu wadabula la. Yeah. Mina ngangithi ngizwe iBhayibheli lisho kanjalo. Hayi ukuthi nami ngodabula khona cha ngangasho mntana. Namhlanje ebudaleni bami dabula olwandle kanje. Phakathi nolwandle. Imisebenzi kaThixo uNkulunkulu wethu ukhona mntana. Yeah. Noma ngathiwa yena ukhona kodwa uhamba ngesikhathi sakhe. Yeah. Kunjalo nje. Ngikhumbuza intombi ezilishumi. Yebo mntanami. Uyakhumbula intombi ezilishumi? Yebo. Bese beyitshela ukuthi ngeke afike. Ngeke afike. Uhamba ngesikhathi. Unesikhathi uNkulunkulu ahamba ngaso abantu abami. Hayi mnandi isitori sakho gogo, ngifuna ukuqamba manga ubukele i-podcast Affirmation Sizwe Blose igama. Ngivakashelwe namhlanje ugogo uhamba lomzukulu la uSiyanda wakambhelo osompisi omphemba balana-ke phela laba abaphethe nesifundazwe futhi uyazi ukuthi bona abantu esithi besibabona sikhuleke kubona akubona abantu abancane baphethe isifundazwe sonke. So sibuyele lapha ku-TikTok gogo, uthini ngendlela bakulandela ngayo manje eminye imangaliso oyimanga ezinziwa uNkulunkulu njalo ukuthi kwi-age yakho vele uyithola unabalandeli nje inqwaba, abanye nje sebekulethela nembhede. I think nathi ezi-podcast sizozama ukuyihlanganisa indaba yesitebhiso gogo ukuze uwazi ukuthi ugibele kahle kusona. Sizokwenza isiqiniseko sokuthi uyasithola leso sitebhiso sokuxhumana noSiyanda ukuthi enze nje leso siqiniseko sokuthi sifike ukwazi ukunyuka gogo because ukhala nangedolo.
njengoba ulibona nje idolo lami mntana, imisebenzi kaThixo. uNkulunkulu ngiye ngibheke kakhulu mina ezintweni zami bantu abami, ngibheke uNkulunkulu ukuthi akukho okwehlula uNkulunkulu, futhi akukho angakuboni. Noma usenkingeni uyayibona, kodwa ilinda isikhathi. Yeah. Ngicabange mina mntanami isikhathi sami engihlupheke ngaso ngangisemusha, ngangiko 40 something, kodwa impilo zami zophenduleka manje. Eish. Ngango 40 something ngizophinda ngino 84. Lento engiyengiza inhliziyo yami ngithi Jesu, ngithi ngempela wena Jesu uNkulunkulu wesikhathi. Futhi uma siwenza akakhethi ukuthi usebenzisa umuntu ongakanani. Uyamsebenzisa umuntu omncane. Uyamsebenzisa umuntu omdala ongangami. Awubheki ngakanani. Yeah. Ngime phambi kweniyingane. Ulandelwa yithini? Ngilandelwa yinini. Sichazwa uwena manje. Ngiyanichazela manje. Sokuyisikhathi. Noma ke ungenzeka mntanami kuma ingane encane engaka phambi kwenu. Ningathi sitshenani lo wazini. Kanti uNkulunkulu akasebenzisi omdala, akasebenzisi, ukhetha noma umncane ngisho ungakanani, akakutsheni indaba ukuthi wena uyabheda. Nange sebenzisa uSiyanda manje. Ngiyakuthini mngani omntanami ngesisikhathi emkhulekweni nami ngithi Jesu, akumina uthinte lo mntwana kuqala. Ubonile ukuthi ngendlela esengimdala ngayo umntwana engizohamba naye endaweni wathinta lo, ngoba umbonile ukuhlakanipha, angazi ukuthi uboneni kuyena, kodwa uyena engihamba naye. Baningi abantu abami, abazukulu baningi, kodwa uNkulunkulu wakhetha ukusebenzisa uSiyanda. omncane lo, yena omncane, kodwa uyena ohamba nami la ehamba khona. So Siyanda, nawe lento iyakwenza uzuze lento kaGogo, imithandazo kaGogo iyakusebenzela ngoba uthe uqala ibhizinisi angithi? Yes. Waliqala ibhizinisi lihlanganisela bandla. Ngizame. Patanisa nje uzama yabona. uNkulunkulu wavele wazi uthula uGogo kuwena. Hayi Jesus. Wathi bethula uGogo ibhizinisi lachuma manje la phambili. Yebo. Angithi? Hayi kunjalo. Yabo nje indlela ekwenzeka ngayo from nje mangathiwa ngiyaqala nje ngiyakuchazela. Ongichazela Siyanda. I-catering kuyinto engangayithandi kuphela nje, kuyinto engangayithandi. Yakho umuntu engangiyithanda ukuthi ngizoyenza nje mengiqeda ukufunda, ngizobe social worker noma uthisha. Yonke engangiyithanda nje ukupheka. Kunobhuti wami omunye okhona owayesebenza kwi-catering, noma behlala sekhaya kuthiwa uChef Sani. Yeah. Esebenza kwi-catering, so ngangifunda grade basha, ngangifunda grade 10 esebenza khona. Hayi ngibona into engenza ukuthi ngiyofuna ukuyocela ukusebenza khona ngoba akahleze ekhanjwa. Nukuzola nje ngiyakuthanda, ngihlala ngisho ekhaya lekuthanda ngawo ukuhamba. Kuthe kusenjalo nami ngacela ukuyosebenza khona kwi-catering. Mangisebenza kwi-catering, itingiso ngangiseyingane ngaqala ukusebenza, ngaqala ngakuthanda ukwenza i-catering. Ngaqala ngakuthanda ngenza i-catering, mhlawumbe itingiso ngangino 16 kanje, lapho 16 17 lapho nje ngaqala ukwenza i-catering. Ayi ngabuka ukuthi okay, wonke umuntu kunento yakho, wonke umuntu uyabona le good ngakhona. Ngathi mengithi ngiyabona hayi ku-catering ngathi ngi-good. Ayinosisi angiphushe athi siyandaqala ukwenza i-catering ngoba iyona into ogood kuyona and iyonto ozowazi ukuyenza. Hayi ngiqaleke-ke nami ukupheka nje, ngiposte-ke nje uthi uzobuka ama-viewers, kuba ama-viewers nje mhlawumbe o-20 30. Ngizame engathi sengiposte uGogo laqala ibhizinisi lakhula. Hayi ngayibona sengiphekela nje abantu abosaziwayo. Hayi ngaphekela abosaziwayo. Konje mupho omkhumbulayo nje? Ngaphekela uKhehlelezi. Oh yeah, ngiyambona. And then ngaqala lapho-ke, hayi ngaqala ngaziwa nakhona ku-Facebook. Ngakho sengiphana abantu engabazi nje, sengibizwa komhlanga kuthiwa sicela senzele ukudla, everything. Abantu bangithemba. Umuntu uthi uma umtshela iprize umuntu akuthembe nje angazadinga ukukubona. Oh yeah. Iyakhula kanjalo-ke i-catering-ke, iyaqala ngalithanda-ke lakhula ibhizinisi kuze kube manje-ke nje selikhulile and kuyasebenzeka futhi nje ayi likhula ngenye indlela. Kukancane uthole ngizofica i-weekend angisebenzi. Weekend to weekend sengiyasebenza. Hayi bo. Lokho nje kusho okukhulu kumina. So wena nje uvele uhulumeni isikhathi esiningi ukuthi abantu abayiqalela amabhizinisi abo baye ukufuna ukuqashwa ngithi. Shothi wena nje uvele wathi nje ayi lelo khwela
hayi uyangena kulona vele uyiqalela into yakho nayi sisukuma ngamandla kagogo. Ugogo elekelelwa uNkulunkulu. Yebo, and akukho njalo. okunye. Mm. Kwangisho sami ugogo uyasithandazela. Mm. Sithandazela. Lakhula ibhizinisi lakhula and ngoba angikaze ngiye esikoleni ngithi ngiyofundela i-catering, angikaze Yeah. ngiyofundela ukupheka. Kodwa indlela izinto engenza ngayo ngidlula ngisho abantu abaya esikoleni bayofunda. Mm. Uyabo nje uNkulunkulu ungenzele iy'manga Ibhodi uyalishaya. ayi kakhulu. uNkulunkulu nje ungenzele iy'manga engingazazi, angifundi ukuqamba amanga engingazazi. Angikuveze nje ukuthi uSiyanda namhlanje uvele wasizela nelatshi nje wathi ilatshi yethu namhlanje kuzoba ukudla akuphekile. Ayi ngikulindeleke Siyanda, ngizobe sengiyaqinisekisa-ke bese ngiqale ukuzwa kancane ukuthi Uzokuzwa nje ngiyobe sengizwa ngawe ukuthi hhayi ngicela ukuzofaka i-order. no, uzolifaka i-order. I think nje sokusebenzisa nathi bese siyaphambili nje ngempilo sizokusebenzisa ukuthi hhayi singabisahlupheka. Hayi bo, Oh, bakithi. kokhona abanye esike silokhuze nabo onto bayilo Yes. nto, uyambona unto. Yes, ngiyamazi. Omunye wabo kusho ukuthi onto nje hayi manje sefike bathi step aside kancane. Banika ithuba uSiyanda. Cha, kumnandi ukuba nani e-studio Siyanda. Kukhona nje mhlawumbe nisafisa ukuthi nikudlulise okufana nokubonga nje kubantu abanilekelelile ngempela, abanisapothayo. In fact ngiyazi ugogo uzombonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiyakubona lokho ukuthi uzokwenza, but kukhona abanye nifuna ukubabonga nje nasemakhaya nasekhaya. Umama uphi? Umama ukhona. Mina kakhulu uma washada ngo-2010, beshada ngo-2010 ngaqala ngahlala nogogo. Oh. Ngingane kagogo nje. Ngingane Mm. kagogo ngoba ngiyakhumbula yonke sasiyenzela ugogo. Ngiyaqhuma nje sayingane. Kakubuya esontweni ugogo uzobuya sayinela ama-shirts asenzele yonke into nje ngingane kagogo. Uma ngimjwayele kodwa hayi kakhulu umuntu engimjwayele ugogo. Ngisho kodwa uma wakho ujabule kakhulu ngawo. Ujabulile. Uyayiqhenya ngawo. Uyayiqhenya ngami kakhulu. Hayi but isitaso ugogo Hhayi ugogo kakhulu. ugogo into angichaza ngayo lonke lolu dumo akalilethi kuyena but ulidlulisela uNkulunkulu. Oh, kunjalo mntanami. Mm. Njengoba naye ngimtshela yena umfowenu ngithi Siyanda, impela ngiyabona uyasebenza, kodwa before uphume noma uyopheka, tshela uNkulunkulu kuqala ahambe phambi kwakho, wena ulandele yena nesitafu sakho. Ungazethembi wena ngoba lo msebenzi oqalile awuzinikanga, unikwa uNkulunkulu. Kunjalo. Intshumayelo yami uyazi kahle ngithi before uphume sowuvala emnyango wakho, tshela uNkulunkulu kuqala. Ngimtshena lokho nje engimfundisa kona. Ngithi akakwenza, angasho ukuthi ingqondo yakhe, ukuhlakanipha kwakhe, cha. Uvele enkosini konke lokho. Kunjalo. Ungakhohlwa ukusilandela ey'nkundleni zokuxhumana ku-Facebook. Sine-Facebook page la esi-update khona ngama-news, iy'ndaba ezenzakalayo. Ngiyazi gogo uyayithandela iy'ndaba. Ongasilandela ikhasi lethu, sibhala ngaso isiZulu laphana ekhasini lethu elilandelwa abantu abawu-2.7 miliyoni njalo. Siyasho ukuthi kwenzakalani ezweni sakhile. Ngiyazi ukuthi ugogo uzolithanda kakhulu because lidila ney'ndaba, iy'ndaba ezenzakalile nje gogo, kuvalelwa kwabantu i-snow, yini iqhwa laphana, sayikhava lezo y'ndaba and nezibuhlungu-ke siyayikhava ezenzeka lapha kolisikisiko. Othola ukuthi kubulawa abantu abaningi about 17, but okuhle ngathi sekhona into efana nama-lead, bakhona ngathi bayabuzwa ngale y'ndaba ey'njalo, but thina sikulethela zona eshisa laphana ekhasini lethu. And sizwile laphana elokhuzeni eHlokuzi gogo, kwangathi kukhona umndeni wavele wabulawa bawungenela, ngathi bakhona abayamaniswa naleso sigameko, engathi sekukhona okwenzakalayo. Iy'tori lezo zethu gogo esiyikhavayo kanye nokuwina kwe-Pirates gogo, as much as singayilandeli some of us i-Pirates, kodwa siyayikhava ney'ndaba ey'njalo. Sizwile ukuthi i-Pirates iwinile, yathatha i-cup, bathini, MTN 8.
ya MTN 8. Hawu Hayi bandla. siyababongela kakhulu Hawu gogo. bandla. Nasendimeni yomculo sizwile ukuthi uDan Kenny ureleasile, sizwile ukuthi uBabes naye unengoma ayikhiphayo, bakithi. simkhavile gogo. Hawu Kushonile umculo bedumile uSolimo Moholo. bandla Jesu. Nakhona simkhavile udlulile emhlabeni samkhava gogo, kanjalo nokudlula kukaZanele Mbokazi besimthanda kakhulu, I'm sure waphatheka kabi kakhulu Mina gogo. kwangibulala lokho mntanami ngafa. Mm. Ngangikhona ku-marriage service yakhe. Yeah. Ngangibuhlungu kakhulu mntanami. Kakhulu. Manje awuphatheki kabi ugogo bese sekuthethisa ngesiLungu. Ugogo ngizothi ugogo ngisakunogogo ngiyamazi uyathetha. Ukuthetha nje into yakhe. Gogo manje bese phezulu umoya kuvele ukuthi kukhuluma isiLungu manje. Engathi akezwa wathi manje ngisakhuluma ngithi ukuthi nokuthi Siyanda. Mm. Engathi abe ngifake nokunye. Ngithi isithuphethi. Hey. Manje uyazi futhi ngibonge uNkulunkulu konke lo ngihlala nengane iyangibekezelela. Uhlala nomuntu omdala akuyona into encane mntanami. Ngoba ngelanga uyi-orange, ngelanga uyi-apple, ngelanga ulokhu ulamula. Uyabona lonto. Ngiye ngikubonge uNkulunkulu konke lo ngithi ngiyabonga ukuhlala ney'ngane ezinje. Ngoba nabanye abangafani noSiyanda, kodwa ngiye ngibona ukungithobela. Yeah. Zithobe iy'ngane. Bese ngithi Nkosi, yingoba kuqala lezi ngane ngazithatha ngazisa enkosini kuwena. Noma sezenzela indlela zazo. Manje endaweni gogo banjani nje kufika abafuna ukuzokubona manje ngoba phela iqiniso lithi ususaziwayo manje. Bayafika nabasemsakazweni. Yeah. Ngibona ngizwe ngaye lo uqhoza sethi wegogo kuza abathize namhlanje. Usathi kuza ubani laba basiyilanga ilapha Isoleza. Bafike ekhaya qobo. Hayibo. Sifike sakhuluma. Qathatha. Solezwe lonke. Ngathi Jesu uNkulunkulu waphakathi. Kanti umthetho wakho Jesu uthini kumina? Hayi bafika. Hayi benza sakhuluma. Wazi kwaphuma iphepha Isolezwe mntanami. Sebevele ekhaya. Hayibo. Nabaphi futhi. Khona futhi abafika ekuqaleni. Manje bayafika Bengikhohlwa bayafika. Gcina ningasanazi. Nomakhelwane bayafika nje bezobona. Wow. Hey mntanami. Hayi inkulu le ndaba ngifuna uqamba manga usilandele futhi ekhasini lethu le-YouTube, usubscribe, ulike, sokuthokozela kakhulu lokho. Siyanda nawe ukuthi ulike, usubscribe ekhasini lethu la YouTube, sokuthokozela kakhulu lokho. Asijabule nje sibonge ukuthi gogo ukhonza kuphi by the way? Ngiyi-Faith Mission. Faith Mission. Kwaziphi Faith Mission? Yilaba sindisiwe. Ngisindisiwe mntanami. Abangaxhumani nesona. Cha. Ababheka uNkulunkulu kuphela. So gogo usupporta liphi team? Iqembu lebhola. Hey angazi ngathi ngisupporta ngiyeka liphi. Akukho engibasupporta. Bonke nje bayifana kumina. Hayi gogo uzama ukusupporta iChiefs. iChiefs awo. Singase sithathe i-league. Isicoco nje se-league kulonyaka. So gogo kuhle ukuthi sithi sisithatha. Uvele nawe omunye wethu. Nibotsheni uNkulunkulu bantabami. Umuntu ongcono. Unami uNkulunkulu. Uyabona abantu abawutshena uNkulunkulu ngento. Akakubukeli phansi. Akafani nabantu. Njengoba ngikhuluma ngomuntu esengimbonile. Ukuthi uNkulunkulu nje ukuthi nisupporta lelibhola leni. Thenani uNkulunkulu. Ngeke niyekele, ngeke nishile. Asiyekelele. Hayi kodwa kule season ngathi uyakhombisa ukuthi unathi ukhona umculo owuthandayo nje obuthanda noma umculi nje uluphi uhlobo lomculo oluthandayo? Thanda igospel. Igospel. Ave ngiyithanda. Like ngiyithanda igospel. like muphi nje umculo gogo? Ngingathini nje? Hey. Uyabona nje ezemculo ngishiya inyuzi uma ukhuluma ngoNkulunkulu.
igospel ngiyayithanda nje igospel. Mm. Iyona ngiyithanda igospel emculweni yonke abantu abami. Yeah. Angisho ukuthi laba abangcono kodwa nje makuyigospel Yeah. ngiyayithanda mntana. Khona ukuthiwa uRebecca. uRebecca. Ah. Hawu bakithi. Nohlengwe emhlaba. Nohlengwe emhlaba basakhona nje kodwa bona. Bakhona. Ngoba ngeke ngithi mhlambe sokwasala iy'ngoma zabo. Hayi basaphila ongasekho Sifiso Ncwane. Hayi kodwa umculo wakho usatholakala umnandi. Usatholakala. Siyande nje uzokwenza isiqiniseko umlalelisi uGogo. Ave ngiyithanda igospel bantu abami. Senze njalo. Hayi wenze njalo. But sijabule kakhulu ukuthi nifike nisivakashele namhlanje nilakhile usuku lethu ukuthi nifike nje. Phela thina siyanilandela okwangempela bantu lapha abami. ku TikTok ne-Facebook. Nkosi Jesu ngithi ungisaphike namhlanje Siyanda. Kambe ngithetha sengithi hawu kanti siyakudinganga akusafikwa nje akiwakhona. Yo. Ilihambile nje imoto. Moya ingcwele ngithi awu Jesu. Hamba nami. Le ngithi ngihleli la ngemuva ngithi Jesu hamba ngaphambi kwethu. Thina silandele wena. Ilihambile nje imoto. Ngibe ngafuna ukukhuluma nami le ngithi kodwa labantwana basafiki Jesu. Hey uNkulunkulu sibonga uhamba noNkulunkulu. Yeah. Ngoba konke ngisazophinda eCape Town. Uyabuyela? Kwakuhle. Ngisazobuyela mntanami. Why ngibuyela? Ufonile lo mntwana wathi Gogo ngakumuzi ngifuna uzowubusisa. Umuzi engwakhile njengoba ngangikutshenile ukuthi ngisazophinda nibuye noSiyanda uzongibusisela umuzi wami. Uhamba hambe nje Gogo ku-dry negceke ungikhulume noNkulunkulu. Hayi uyibusiso zikaNkulunkulu lezo. Isibusiso lezo mntana ezivela enkosini. Akumina. Yeah. uNkulunkulu kuphela abantu abami. Kholwe egameni lakhe bese uyamethemba. Wenza izimanga. Ngiyabonga mngani umntana. No asibonga kakhulu. Siyanda sibonga kakhulu ngesikhathi senu nje kusho olukhulu ukuthi nisivakashele namhlanje. Ungasho nje usike elijikayo. Hayi no ngifuna ukubonga kakhulu ngicela ukubonga nje ama-followers ethu ku-TikTok naku-Facebook nabonke abantu abasupportayo. Ngiphinde nje ngicela ukubonga nabantu abangisupportile nami kwibhizinisi lami. Ngicela ukubonga nje kakhulu uChef Sane. Ngiyabonga umoya wakho omuhle nothanda nalo. Mina ufana noma wami nje ngicela ukumbonga kuzwa wonke umuntu nje ngifuna ukuthi ngiyabonga kakhulu. Ngiphinde ngibonge nomphakathi esihlala kuwona wakwaMbidula uthando onalo ngathi. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga. Gogo elokuvala nje. Jesu. Ngizothi nje Jesu ngiyabonga ngibonga uNkulunkulu bantu abami ngakho konke. Yazi into engichazayo eyenziwa uSiyanda enhle efundisayo nje. Ukubathanda ogogo bethu. Sibathande ogogo bethu ngoba khona ezinye izinto oyibona ku TikTok engaxoxeki. Enye insizwa nje esencane kuyavela lapha na ku TikTok kubona u TikTok lo Facebook yenza into engalungile kuGogo. Le nto yaphazamisa umhlaba. Nanokuthi nje fana nalo eCape Town okubizayo Gogo ukuthi umthandazo baningi abanye abantu Siyanda abanomama noGogo abangazi ukuthi bangajajuliswa nje ukuthi siye emsakazweni. Nkosi yami. Sigibele ibhanoyi. Moya ingcwele. You understand? I-mistake esibuye siyenze kodwa I'm not judgmental. Into esibuye siyenze wrong. Uthola ukuthi kukhona lezi ekuthiwe zabaslay queen. Esithatha sigibelisa amabhanoyi ukuthi ye kuphi kodwa sikaze sikwenze kubazali bethu. Mhlawumbe ngakusho ukuthi siqale ngabazali bethu. Kungayinto enhle inkosi imkhuthaza uSiyanda ubukeka kuseyibhungu nje selincane kakhulu kodwa umqondo walo ayophezulu kakhulu elekelelwa uNkulunkulu njengoba uGogo kade esho. Asibonge kakhulu Siyanda into oyenzela uGogo. Asithembe ukuthi ngeke kuphele amandla. Amen. Don't you dare do what I wouldn't do. If you do it, please take pictures. See you in 7.